Baba. Ngisakubikela nje usindodana ikhulelisile kanti wena. Baba, izenzo zakho nakancane nakancane ukuthi deserve i-respect yami. Uzima manje singicalile. Nomzamo mntanami. Thula. Khulani uyaphi? Kahle kahle. Nama ngazi bo. Kodwa ke kuyomele nami ngiyimele njengendoda. Lalela mfana wami khulani. Ngiyaxolisa mfana wami. Ngiyaxolisa nje uxolo lwami lusuka ejuleni kwenhliziyo. Cela ukuthi ungixolele mfana wami. Bengingaqondile ukuthi izinto zenzeka ngale ndlela ezenzeka ngayo phakathi kwami manje. Ngifuna ukubona umuzi wami uhlukana phakathi. Ngicela ungixolele mfana. Kanti ngoma le. Le. Kahle kahle umuntu ongiphatha kabi ongiphula umoya unomzamo njengoba elwela impilo yakhe nje esibhedlela wena nje sungasala kahle lena emzini Xolele mfana. Kule angikaze ngaba msethu. Khanyile mfana wami. Kodwa mhlawumbe uma usumuhle ngathi butu butu sami. Yini kancane ngikuphethe kahle kodwa yabo. Kuyabonakala baba, kuyavela ngalapha. Angikuphethe kahle. Ngiphethe kahle kamnandi, angisweli lutho. Angishodi ngalutho nje. Ngiyakusho wena mama. Ngenza kusho wena. Ngenza ngiblash ngiyomdala kangaka. Ngiyabonga. Eh, ayikhaya. Hawu, wena mfana manje uqhamusa ukutheleka nje. Awu, Ubona abantu abadala bethokoza, kwenze njani? Ah, ngiyaxolisa. Phela kusekhaya. Futhi ngempela ngempela wena awuganiwe ngani manje waphela kumele ngabe usuganiwe manje. Hey baba, umbuze yazi. Hayi kanti maduze nje ngizomazi. Maduze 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 into yanini maduze mfana wami. Othi ngixoxele mina yabona mina ngisangangapha mfana wami. Ngangishisa bhe nganguwumlilo ubuza nangu uma wakho wazi kahle ngangishisa. Mtshele baba, mtshele baba. Uyangixaka eh wena ungathi awuzali wena wena mfana. Ya nomzamo. Yini lofuna ngitshela ngikhuluma phela? Uyajola. Uzongitshela ukuthi uyajola engabe ufocus encwadini zakho uzongitshela ukuthi lo mbhedo nje uthi wena uyajola. Yini nomzamo kodwa ma ini? Uzongitshela umbhedo nje emini kabha. Umbhedo phela into engitshela yona. Hawu ulo uchobe inzipho la. Uzongitshela ukuthi uyajola. Into engizama ukuyisho ukuthi Yini into ezama ukuyisho? ungilalele. Ngikulalele ini ungitshela ukuthi uyajola? Ngikulalele ini? Ngiyazi ukuthi angiyena umzali wakho ngempela. Kodwa ngeke uzukutshela ukuthi uyajola. Nathi ingane bo. Into engizama ukuyisho la ukuthi sengimdala ngokwanele ukuthi ngayithathela. Nomzamo, Nomzamo, umdala umdala ini? Sahlala ophahleni lwami uzongitshela ukuthi umdala. Hayibo, musungitshela leyo nto wena. Hayibo, nansi ingulube izonginonela bo imini kabha. Alisabaleli ilanga uzongitshela ukuthi wena uyajola. Uyajola. Umncane kangaka. Hayibo, kahle wena Nomzamo. Kahle nje. Kahle nje uzongitshela umasimba mina into ewudoti, into engekho. Cha kanti yazi lana abantu abadala. Ukhona umuntu ebe Ebengifisa ukuthi nimbone njenge sinqandamathe sami. Hayibo. Uqinisile ndodana. Ngabe iqiniso yini lelo vele? Yebo mama, kunjalo ngempela mama. Awu mfana wami. Ngwana omkhulu mfana wami. Yabona-ke. Hayi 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 halala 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 halala. Wangena umakoti ekhaya. Umuzwa uthini mntana Hayi mfana? wangiyamuzwa baba. Ngicangisa ngibone ngathi. Sesoba nomakoti phela ekhaya uzophithiza Hayi, nje. Phithiza phithiza egcekeni. Ithambo mfana wami. Hey, hayi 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 halala halala halala. Awu indoda mfana Siyabonga wami. Jesus. Ma, akusiyo inhloso yami ukuthi ngikudisrespect, ngiyakuhlonipha kakhulu. Ngezinto osungenzele zona nazo ngiyahlonipha. Ngiyaku-appreciate ukuba khona kwakho empilweni yami. Usu-sacrifice izinto ey'ningi ngenxa. Ngiyabonga for ukuba khona for mina. Ngiyabonga futhi ngokungithanda. Ngikuthanda mina. Isithando sami. Ngiyazi la bengicabanga. Ngathi sesishayile isikhathi sokuthi abazali bami bakwazi. Sengisholo ukuthi bamazi lo muntu engifisa ukuchitha naye impilo yami yonke. Khulani, sithando sami. Yebo. Ngiyakuthanda. And sengikulungele ukuba unkosikazi wakho. Ngempela sithando sami. Manje-ke sengingayizisa nento ezindawo ezimnandi ekhaya. Noma yinini, masulungile. Ngiyabonga sithando sami. Yazi baba. Ngithule ngiyacabanga yazi. Ngicabangani mama? Ukuthi kazi undodana uzosilethela hlobo nini lomuntu. Ah, yabona nje lo mfana lo nami angazi ngisacabanga nje ukuthi hloboni umuntu wesimama ozosilethela yona la kongwane kokhanyile. Kodwa asike singasheshe sehlulele. Mhlawumbe uzosilethela umuntu ozosithokozisa. Asazi le genge yamanje le. Eh, iPhone yami vibrate bani ngikhangela. Azubani ufonayo. Hawu khanyile lo umkezi. Hallo. Ya khabazela. Sanibona mama. Ya sawubona baba. Sesikhona. Ningahlala phansi. Sanibonani. Ngiyaphila sisonjani? Ngiyaphila nami uzomuhle. Ngiyabonga mama. Awukwami mama. Ubaba ngabe ungakephi? Ngoba bakho mntanami usaphumile kube nekhuluma iphuthumisa ethi akabheke kaMkhize. Ngabe yini? Senze nafika. Hayi cha, shuthi inhlahla phela zabantu yabo izona engafani yabo. Angithi uyakhumbula sikhuluma. Ngiyakhumbula. Uyena ke lo sisi bengikhuluma ngaye. Uhigam nomzamo wakwaZuma. Uzomuhle mntanami. Yazi akukuningi engingakusho ngawe. Yazi umuntu osifazane ngisho ungatshelwanga ngawe omuhle, ohloniphekile, ofundisekile ekhaya. Hayi khula mfana wami. Akufani nawe ukhethile-ke ngaba. Uyazi nje. Hayi Ngifana nobaba. akusasho. Ah, Koti. Yebo baba. Awu, ngaze ngajabula ukuthi ukhuthele makoti. Ngiyasho phela shuthi ukuthi ukhuliswe kahle lapho. Ukhuthele kanje. Awungasho ukuphinde. Awu, sithembe ukuthi nasekamereni ukhuthele kanje. Phela sokhokhela amalobola ekhaya. Awulokho baba kwakuyisifiso sami nje sokuqala lesi kade ngangisifisa. Awu. Usho kanje Koti. Awu, phela shuthi nami wangijabulisa ngekamereni. Kanti ukhululeke futhi leyo nto leyo izogcina phakathi kwami nawe. Hayi-ke washo-ke mkhozi ukuthi ufikile uzozivakashela. Bengisazokubona dade. Hawu mkhozi bambalani. Ngiyabonga. Sihlale phansi sixoxe. Ngiyabonga yazi osisi angeke ngiqambela mama. Ave uyikhulisile kahle ingane. Hawu. Yazi angeke ngidlale ngawe. Ngeke nami ngidlale ngami phela yithi. Sina thina abafazi okufanele siyikhulise iy'ngane siyibambele. Akulula mkhozi, akulula ngempela. Akulula. Yazi bengicela ukukucela phela kwami. Ukuthi ntambama usodla isidlo santambama lapha kwami. Eyi, angicabanga ukuthi kuzoba right lokho. Kahle, cela unganqabi. Awu, Awu, hayi, nawe kanye. usungicela kangaka. Kanye nje ntombi. Okay ke hayi Ngiyabonga leke. sisi. Bengazi ukuthi angeke uze ungithole. Awu phela Ngiyabonga. mkhozi. Mkhozi. Danko. Hayi mkhozi. Hawu, mkhwekazi. Hawu mkhwenyana sisakwazi. Kwenze njani usabasha wena namhlanje? Hayi kandizwe nje lezi zomhlaba. Hey, ungabusasho. Kuyikhona ukuthi Kwenze njani? nginenkinga la encane nje. Inkinga yani manje? Ungangisabisi wena mkhwenyana kwenze njani? Kahle kahle kungonomzamo. Hayi bo. Yazi ingakho kade ngayibamba ingcingo zami. Bengixaka usikwenze njani? Nami ngifanela nawe nje ngoba phela ngathi khona lento eyifihlayo like Ey le ngane lena. Hey hey angazi mina usuzomenze njani nomzamo mkhwenyana. Hayi ingeke. Angazi ukuthi uzomenze njani. Kodwa mama, Fanele ubone nawe njengendoda yakhe. Usho nje? Ayikho into engingayenza mina mntanami, ayikho. Izandla zami yiphukile. Ayikho into engingayenza. Yini efanele nibone? Kodwa le ngane isiyenzani kodwa Nkosi yami? Hayi nomzamo wazo wami ungiphoxa emzini yabantu. Hayi. Hayi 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 hayi. Onomzamo. Socela ivuthiwe. Sithando sami. Baba. Ngisacela ukukhuluma nawe. Kwenzakalani? Bengicabanga ukuthi ngiye ngasekhaya kancane for nje amaviki ambalwa. Kanti-ke akunankinga mama. Kodwa-ke nami ngiyadeserve ukwazi ukuthi kwenzakalani. Khona nami ngizothi uma ngiyithatha ngingena empini ngazi ukuthi ngilwa naye. Ngicabanga ukuthi kumele ngiqale ngitshele uma. Khulani, angizili la uzokuxabanisa nomndeni wakho noma uzokuhlukanisa nomndeni wakho. Ngcono ukuthi ngiyikhiphe mina emndenini wakho. Sithando sami. Angithi uyazi ukuthi mina ngithanda wena. Futhi-ke nesinqumo ozosenza. Isinqumo engiyosisupporta mina. Noma ngabe kunjani mama. So ngicela ukuthemba wena. Yebo baba. Jesu. Baleni nakho. Mom. Yeah, mbona msawubuza. Akukho hlasimpe kwakwenza kunkosikazi. Ngabe yini kwenzakalani? Cha phela usivalele nje endleleni ndakakhuluma. Ngazi. Awutholi lutho nje kuyena. Lutho. Kodwa njengomkhwenyane wakhe mntanami ngicabanga ukuthi fanele umncenge uhlale naye phansi ukhulume naye mhlawumbe uzogomuluka kuwena ibingekabi khona into engisayishilo mina kuyena. Awu, nkosikazi. Kula, ni-right kodwa ekuseni? Usaphila kanjani? Hayi, ngiyaphila. Yebo. Hayi, kulungile manje isho njalo. Angiyiboni inkinga mntanami. Nomzamo, kwenzakaleni mntanami? Kwenzakaleni? Khuluma, kwenzakaleni? Unzima manje izinto zingiqalile. Nomzamo mntanami. Thula. Thula, kuzolunga, kuzolunga, kuzolunga mntanami, kuzolunga. Uzalala kuma wakho, kuzolunga. Qoqo. Qoqo. Yebo. Awu ntombi wena. Yebo yimi. Sangena ma. Angifuni ngena. Sisi yabo namhlanje ngidinwe ngiganunwa angifune ngena. Awuthanda itiye noma? Lutho ngifuna itiye sisi. Ubaba la ekhaya. Hayibo kanti kwenzakaleni? Ngidinga ubaba la ekhaya. Yazi usuthene enganeni yami. Enganeni yakho ini? Uyabona ubaba la ekhaya ngiyamdinga nje manje ngifuna ukukhuluma naye ngeke ngize ngikwazi phela. Xhaphazela ingane kanjena mina. Oh ngicela umbize. Uphi? Cha kodwa ke sisi awukwazi ukuqhamuka usunodlame nje. Yabo ungangitshela ukuthi utheleka nje kanje angalo udlame ngidinga ubaba la ekhaya manje. Yini? Ngiyamdinga. Awu. Bantu abadala. Ngiyaphila. Nangu mama engithusa la ngene seyidlubulundela nje. Ngifuna ubaba la ekhaya mina. Ubaba wakho Eh akekho kwamanje. ngiyamdinga ke kodwa. Ngabe konke kuhamba kahle? Ah khule mntanami yonke into right si right khule. Wehlisa umoya sonke si right. Okay. Yeso ngibona uma ngibuya. Okay mntanami kulungile. Awu, nkosikazi. Hawu yebo baba. Uphi lo mfana lo ukhulani? Ubathe usayobheka uNomzamo baba. Hawu. Okay, hayi ayikho inkinga. Lungile. Yebo. Khulani, Sithando sami. umuntu engifuna ukwazisa yena. Okay. Imayela. Ima tata. Ima-ke ubaba mama ngisacela ukumbamba. No, right, sorry. Sathole. Ya ndodana, Iyo baba, kuyaphila. ukhona umakoti lapha eduze kwakho. Ya ukhona, yebo ukhona. Awungezeleni ifoni kunodaba engifuna ukulikhuluma naye nje oluphuthumayo. Tata. Yeah. Oh baba udinga wena. Hawu. Hello? Lalela kona ntombazana. Ungakulingi ulenze iphutha lokuthi utshele ukhulani ukuthi kwenzakaleni phakathi kwami nawe. Ngoba wakwenza lokho uzochama uphuze. Sizwana? Qedile. Awuqe. Ntombi kababa. Uyamina kusidathi kababa. Ngiyaphila. Ukuthi nje la ngathi nenkinga. Ncane nje. Sekukhona abantu aba-edelile. Sengisho la ekhaya yabo manje mina wena baba esikhulu. Ngabe makoti usayisele? Ah, suka. Wawungaveli ngani ushaya amathambo lapha yabo? Uthi gidi gidi gidi. Baba shas kokozini amaledi yabo. Hey mfana wami. Ngakutshela uzothola hayi awukhwela manje. Hayi ngama ngabo. Mama ethemba. Sithwele. Hayi mfana ngiyabonga. Kuleka. Sengizoba ugogo nje. Hayi mfana ngiyabonga waze wasebenza. Ubona ke manje naku usukhulile yabo manje usukhulile ke manje. Usukhulile ke manje. Hayi. Ikhulisile. Oh, sikhulisile. Hawu. Sibonga thina. Hayi ngiyabonga mfana wami yazi ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngiyabonga khehla. Ngiyabonga. Nomzamo, Nomzamo kwenza njani mntanami? Nomzamo. Indaba right? Nomzamo. Kwenza njani Nomzamo? Hayi bo, Nkosi yami Nomzamo. Nomzamo right? Indaba ubuhlungu esisu yini? Ubuhlungu esisu? Nomzamo khuluma phela. Uma ngenze njani Nkosi yami? Oh hey, Thomas. Eh, Nomzamo, kwenzakalani? Kwenzakaleni ngoNomzamo? Nomzamo, Nomzamo. Sithando sami. Nomzamo khuluma kwenze njani? Sithando sami. Khuluma. Eh, Nomzamo. Ngathi kodwa kubuhlungu isibamba la. Manzoni. Nomzamo khuluma. Yini? Khuluma. Ngikhulelwe. Hawu kodwa Nkosi yami ukhulelwe. Ukhulelwe. Ingane kababa wakho. Hayibo. Utheni manje Nomzamo? Utheni namhlanje? Mkhonyana, mkhonyana. Kodwa Nomzamo wenze Yazi baba, Ya nkosikazi. kade nginomfana wami uKhulani. Awu utheni mfana? Ungitshela ukuthi usezoba nengane. Hawu. Ngempela? Cabanga sesiba umkhulu nogogo. Hawu. Cabanga. Usho ukuthi umfana wami usemane nje ushiya phakathi. Cabanga. Hawu mfana wami Usezoba madoda. umkhulu wena manje. Hawu kade ngiyilindele leyo nto leyo mina. Hawu. Sasikade sanda kusho nje kuyena ukuthi sidinga abazukulu la ekhaya sozisana. Hawu madoda siyakhula isibongo songwane. Hawu. Hayibo mfana wami. Awu mhlola weyona mfana. Usumane ungimele nje emahlombe usahlali phansi ukhona usofa lekhaya. Wangwana. Awungitshela. Isibindi esingaka usithatha. Hayibo Khulani, akuyona indlela okhuluma nobaba wakho leyo? Umenzeni Nomzamo? No. Ngiyaxolisa. Bengisacela ukuthi ngibuze yena ungwane omkhulu. Ubani ukufundisa ukhulume nami kanje? Kulani ngubaba wakho mina ngiyakuzala mfana wami. Uyangezwa ukuthi ngithini kuwena? Ngakukhipha kulawa wami amasende mfana wami ngakho kumele ukuthi ungihloniphe. Nguyihlo mina ngiyakuzala. Lapha. Izenzo zakho nakancane nakancane ukuthi deserve i-respect yami. Baba umhlengulile wamithisa njengamanje uzoba nengane. Usisi wami ingane ngike nalapha Kulani kulani mfana wami. Baba, ngobani? Yindaba, yindaba ngwane. Kulani mfana wami. Oh. Kulani mfana wami. baba wenzeni? Nkosikazi. Baba, ngisakubekela nje ukuthi ukhulelisile kanti wena. Nkosikazi. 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 Eh madoda, la ngishonela. Eh la shone mina madoda. Ah kodwa Nkosi bengenza. Khulani uyaphi? Kahle kahle. Nama ngazi bo. Kodwa ke kuyomele nami ngiyimele njengendoda. Lalela mfana wami Khulani. Ngiyaxolisa mfana wami. Ngiyaxolisa nje uxolo lwami lusuka ekujuleni kwenhliziyo. Cela ukuthi ungixolele mfana wami. Bengingaqondile ukuthi izinto zenzeka ngale ndlela ezenzeka ngayo phakathi kwami nawe nje. Angifuni ukubona umuzi wami uhlukana phakathi mfana wami. Ngicela ungixolele mfana. Kanti ngwane le le kahle kahle umuntu ongiphatha kabi ongiphula umoya unomzamo njengoba elwela impilo yakhe nje esibhedlela wena nje sungasala kahle lena emzini wakho. Ngixolele mfana wami. Khululeka ngwane, angikaze ngaba nawe. Khanyile mfana wami. Uyahamba mfana wami madoda. Action. Ah, bhuti. Awu, kwaze kwangijabulisa ukuthi ukhuthele. Yasho phela shuthi ukuthi ukhuliswe kahle. Ukhuthele kanje. Awu, sithembe ukuthi nasekamereni ukhuthele kanje. Phela sokhokhela amarobora ekhaya. Ukhulani mfana wami kumele ajabule. Usho kanje bhuti. Phela shuthi nami ngijabulisa ekamereni. Ukhululeke futhi leyo nto leyo izogcina phakathi kwami nawe. Angizwa bhuti. Number one. Uhlelo ngokunjalo. Kanjani? Ukhuluma ngonomzamo ngithi. Yes. Sayibona kodwa khona. Kodwa khona bithi Eliswa unkosikazi wami nawo usephethe ingane yami ngibize ngani ngobhuti noma ngomntanami noma kwenzakalani kwani ubani vele indaba dolakho Khanyile hayibo ha mathebethe nje khanyile hayibo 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 alongila. Kahle ingane. Hawu. Yazi ngeke ngidlale ngawe. Ngeke nami ngidlale ngawe because yabo ingane ngavete ngavete yo. Yabo ingane. Sure. Come. Sure, it's rolling. Sin 3 10. Awukahle wena. Mark. Okay. Quiet on set. Action. Ngiyabonga. Cut. Umuhle.